Alright-ke Ningizimu Afrika Mzansi, igama-ke uSizwe Sibongo wakashozi Sizwe Inkalakatha Sizwe Vinhla Zisuthu eThekwini eGagasini eDurban workshop. Phambi kwami-ke uSaliwa wasempangeni eDondota mfowethu, namhlanje ula kubahubhe kodwa khona ngifuna ukuthi sikhulume ngakho nje okufishane mfowethu. Ngiyazi ukuthi winsizwa-ke ethanda kakhulu abantu futhi-ke nesisoko ekwazi ukuphila nabantu, kodwa-ke usube nesikhathi eside emculweni and umculo uney'nto zawo-ke kuzinxakanxaka zakhona ongeke waziqeda. Kodwa uSaliwa namhlanje usamile usakwazi ukuthi aqhubeke acule, kodwa estage uthe fahla wabuza ukuthi usumdala ngokwanele yini, wathi nesihlalo ngathi siyatengatenga manje. Kodwa siqalele kutheni emculweni ubunzima uSaliwa wabhale nakho, uthule nakho noma usathuli nakho noma uthi hayi akudlule kanjalo noma uzothola usuku lokuthi nawe uphawule kukhona. Angibingelele nje uhanga lakithi, ngibingelele nababukeli. Cha, usushilo uSaliwa ekhaya sempangeni leDondota wesamthetho. Mfowethu ziningi igigaba engehlelayo emculweni, mhlawumbe nezinye sikwedinga ukuthi ngigcine ngiphawulile. Ikhehla lami-ke nenhlahla sezizohamba ngakulapho fetha lathi akuzona zonke izinto eziyolungiswa kukhuluma, kunezinto okufanele uyizibe zenzeke zedlule noma ngabe seziyaphoqa ukuthi phawula uyiyeke zedlule. Ngawathatha-ke lawo magama ngoba egamekweni eningi ebeyifake igama lami nebengimele ngiveze mhlawumbe abaqamba amanga, ngiyakwazi ukuthi ngithule senzeke sisedlule isigameko. Ukuthula kungikhombisile ukuthi ukushime nalo icala, bese kuba khona isikhathi sokuthi engathi-ke into ungaba khona nje lawe ibhoda khona ngoba phela mawusuke uthule usukwenzela ukuthi kuthule, kodwa enhlizweni yakho uthi uyafisa ukuthi vele ukuze nawe uhile ube right. So ngibuza-ke kubantu ukuthi ngabe mhlawumbe egigabeni sengidlule kuzona nomzima ney'nkulumo engangifakwa kuzona sengikhulile ngokwanele yini ukuthi sengingamelana nazo. Bathi abantu sengikhulile, ngicabanga ukuthi-ke sekuyisikhathi. Usho ukuthi nawe usukwanele, usukulungele ukuthi ubodle manje? Ya, makukhona wangiphatha kabi sekulungile-ke manje sekuyisikhathi sokuthi-ke ngisho mawukhona abafana kade asebengikhumbuze seyisikhathi sokuthi ngibakhumbuzele ukuthi-ke ngishayeni-ke manje sengingangani. Ihloso sobukhosi yatengatenga noma siyeka mama ngenankinga. Ukhosi ngibona ngathi kuningi kakhulu, ugcina ungasazi ukuthi uhloniphe muphi ubayede. Kodwa ngicabanga ukuthi sekuyisikhathi sokuthi ngilungise manje.